sengibuyile ngiyazi ade nginyamalele sengibuyile manje namhlanje asike sikhulumisane ngezifo ezithelelana ngocansi khona okuthile nje ngeke ngibangele isicefa ngontshela inhlobo zezifo ezithelelana ngocansi lokho ngiyazi ukuthi siyaqonda manje kodwa sokhulumisana tipsana nje amathiphu athile abaningi abajwayele ukungawanaki base kuze izifo zocansi uDr Thabile weather blue clinic okuyiclinic yamadoda etholakala eThekwini lasebenzisana khona kakhulu nabantu abaneyinkinga zasekamereni nabesilisa kakhulu siphinde siqikelele nasempilweni nje abantu besilisa ikakhulukazi uma kuseyithweni zabo zangasese ngiphinde ngibe noDr Love ukhosini FM njalo ngolesibili kusuka ngo1 kuya ku2 ezintathakusa ngibhala nelanga langesonto page 9 la sikhuluma khona ngeenkinga amadoda abhekene nazo siqinisa kakhulu enkezi sekamereni kanti ngikhona ku TikTok I'm very active on TikTok i-account yethu the blue clinic by Dr Thabile noma uDr Thabile masethi ku Instagram ngo Dr Thabile Mthembu the blue clinic by Dr Thabile I think the .blue.clinic the.blue.clinic yeah mase kuthi ngikhona futhi na ku Facebook the blue clinic by Dr Thabile but I'm very active on TikTok we have a new account unfortunately we lost our old account manje we have a new account that we're trying to grow and I post there quite regularly yeah ake sikhulumisane ke ngezifo ezithelelana ngocansi siyazi sonke ukuthi izifo ezithelelana ngocansi izifo ezisuka komunye umuntu ziye komunye umuntu ngenxa yenkonzo yasekamereni kodwa ke iphuza abantu abaningi ababona baliziba noma abalinaki noma babona athilo leqiniso elokuthi izifo zasekamereni angeke ukuthi abantu ababili abalala bobabili kuphela engekho omunye umuntu wesithathu ofakiwe endabeni kuvela isifo socansi isifo socansi sivela kuphela mase invite omunye umuntu wesithathu lo waphuma wayale wena umuntu ongenzanga lutho uma kwaba nesifo socansi bokwazi ukuthi khona omunye umuntu oinvitiwe kungani siqikelela le ndaba leyo ngoba isifo socansi sikhulu zinkulu kunokuthi abantu abaningi bayibuka nje ukuthi ngine drop uzothola umjovo kudlule kanjalo akukho njalo sonke isikhathi uba nesifo socansi okakhulukazi ngikhulumela ephuzweni labantu besilisa uzandisela amathuba ukuthi ube nezifo ezithile esikhathini esizayo kunesifo nje sisibiza ukuthi urethral stricture la ukuthi khona lepipe lela ngithi sisuke sathi sinye sine prostate bantu besilisa la ngenzansi sathi kunepipe elikhiphela umchamo ngaphandle kulona obuchama ngalo lelo pipe silibiza ukuthi urethra lelo pipe lenzekani ke lapho kwenzeka ama infections la ko gonorrhea konke lokho lama drop nani siyazi ukuthi infection isuka ikhona kulelo pipe every time lelo pipe futhi siyatshelana ukuthi li soft njengaphakathi kwehlo ningaphakathi lomlomo kwenzakalani ke sonke le ndawo ebuthaka kangaka mayiloko ithola ama infections siyazi ukuthi banokuqina okuthili iba nesikayo yabona ngisho limele vele uyazi kuba nekuyabona ukuthi kade limele esikhumbeni esibuthaka ke makwalimala sithi ngisathenza isikayo kube into eqinayo kunciphisa imbobo yokuhamba umchamo abake baba nenkinga enjalo bayayibona sebephusha ngasaqale ekalo uchama umchamo ngesikhathi sasikhaye side kuphela usuconsa egcineni kanti nokunye okuhlupha kakhulu ukuthi abanye abantu bayibona ukuthi umchamo wabo masuphuma awusaphumi phela usuwodwa usuphuma udabuka ube mningi lokho sikubiza ngama stricture lekuyinkinga abesilisa bebeka nayo bayazi ukuthi badinga ukuthi bechambe beze befike ematheatre ukuze ilungiswe leyo nkinga kanti futhi ngaba inkinga ingaba nokuhlupha isikhashana ngoba ngisho ngabe sekuthiwa seyiwile theatre kuya ngothatha ulimele kanganani ungayibona udinga ukuhlale zonke hayi zonke insuku ungadinga uyibona ukuthi uvama ukuthi ufake ipayipi ukuze wenza ukuthi ingaphinde phela ithinteke futhi ivaleke futhi le ndawo yayilimele ngakonke lokho angizama ukusabisa umuntu angizama ukucacisa indaba yokubaleka ukuthi kuba nesifo esithelelana ngocansi akusona nje lo mjovo obuhlungu nalamaphilisi amaningi kuphele kufanele wathathe kodwa isikhathi esiningi kuba nezinto ezithile ezokubamba ngesikhathi esizayo and ngokudabukisayo mase ifika lezo ikhathi zokuthi ubhekane nazo zonke le inkinga abaningi basuke bengasakuhlanganisa ukuthi kwenzeka kanje ngoba kwenzeka kanje yana ekuqaleni yini enye ebalekile ngezifo ezithelelana ngocansi futhi okubalekile ukuthi let's say usunaso isifo esithelelana ngocansi ungayithathisi isikhathi eside niloku ucabanga ukuthi izophela kuzokwenzakalani sheshe usukuma uthola usizo mase uthola usizo ke awuthola usizo kuphela uthola usizo wenza sure ukuthi no partner wakho uthola usizo mase nilitholile usizo nobabili
anwenze ucansi, nithatha ikhefu ngesikhathi nisela ama-symptoms. Oyedwa wini ngaba na-symptoms noma nobabili, kodwa ngaleso sikhathi nithatha ikhefu ekwenzeni ucansi noma nisebenza i-protection manibona ukuthi anikwazi-ke ukuyibamba kuze kuphele iy'mpawu kunina nobabili kuyikhona nikwazi ukubuyela ocansini. Kungani silokhu siyibelesela leyo nto? Ngoba abaningi sikubonayo, ngibona abantu isikhathi esiningi abesilisa bebuya kaningi umuntu enesifo esithelana ngocansi, ubone ukuthi wafika wathelela upartner wakhe, wafika oyedwa ngingasho ukuthi wathelela khona, wafika nesifo esithelana ngocansi esuka ngaphandle wathelela lo munye. Asenze isibonelo nje, asisho ukuthi kuba njalo sonke isikhathi, kuyakwazi ukuba lo silande ngaphandle sifikisa la kube lo munye benezimpawu. Siyazi ukuthi uyakwazi ukuthi lo ebenezimpawu uyakwazi ungabi nazo impawu. So ngingaze nithi wathi uDr. Thabile lona ofike nazo noma nezimpawu, cha akukho njalo. Kodwa siyazi ukuthi kuyenzeka kwamanye ama-couples ukuthi kwenzakaleni lo omunye angabi nezimpawu, lo ebenezimpawu ehambe uyothola treatment. Asenze sibona sokuthi uyena ade ephumile vele manje usenezimpawu ezithile, wahamba uthola treatment wabuya waqhubeka. Mayenza lona akanaphawu, lo umphathina wakhe akanalo nophawu oluncane, ethi mayenza ucansi naye kuphele iy'nsukwana ezimbalwa kuphinde nama-symptoms athile futhi aphinde ahambe futhi ayothola i-treatment ey'bonelo kebuya njalo. Kanti lapho kunesifo esithelana ngocansi siyazi ukuthi lo nalo kufanele bethole i-treatment bobabili. Asigadi ukuthi ubani onezimpawu ubani ongenazo izimpawu, ngoba manike nalala nje sebenzisanga i-protection, amathuba okuthelelana vele asuke sekhona, asuke senithelelene vele. So kufanele nithole i-treatment nobabili. Akubalulekile ukuthi iy'mpawu yikhona noma iy'mpawu azikho. Manike nenza ucansi olungaphephile nje, so kumane niyothola i-treatment nobabili, ngoba lokho ngakusiza ekuvikeleni enkingeni ey'thile. Khohlwe ukuthi please like this video, share this video eqaleni. Like this video, share this video, lona follow if ungalandeli for yonke content esoba nayo esikhathini esizayo. Isikhathi esiningi sikhava i-content yezinto zasekamereni kubantu besilisa, but sobavakashela nabesifazane there and again. Kodwa sifocuse kakhulu kubantu besilisa. Masithi umuntu wesilisa sisukela ebamfaneni esemncane akhule ebe umuntu omdala. I think namhlanje ngizophinda one more video and so kuzoba yezinto zasekamereni, positive, positive, ezifo ezithelana ngocansi. Not saying izifo zocansi it is negative, because I think that's the mentality enzithi abantu bengayikuthola usizo ukuthi sisho kanjalo. I didn't mean it in that way, but I meant something exciting. I meant into excitayo, hayi into yesifo, because ngiyazi ukuthi so isikhathi abantu bebuka ama-video they say isifo, they bemove, then the ones that are akhuluma ngezinto excitement ngisho ungenankinga-ke yizona abantu bayifanda exciting. So we'll make another video. Thank you for ukubuka kuze kufike kulana. Please just follow, like this video and watch the other ones as well, and feel free ukuthi ni-suggest ukuthi yini enithanda sikhulume ngayo, as long as it's male health related, sexual health, kodwa isikhathi esiningi ukuqondana namadoda. We'll gladly do a video ngalokho. Tada, bye.